Ningizimu Afrika, Mzansi, sanibonani, nginibingelele kuphi nakuphi la enibukele khona-ke. Makuthi-ke usuku lakho lokuqala uyithola-ke uhlangana nalo mbukiso, ngicela ungalenzi iphutha kusekhaya la, subscribe kwi-channel, ulike ivideo ebese-ke uciphisa i-notification bell. Wenzelani na? Wenzela ukuthi-ke ngaso sonke isikhathi uma ngifaka ivideo wena-ke bese uthola i-notification, then bese uyangena kwivideo uyayibuka. Sikwi-Trend TV siyaqinisekisa-ke ukuthi-ke sikulethele-ke lolo daba olusuke lutrenda ngalolo suku. Inganisa kwethu sikubhekela-ke nje ey'gamekweni ezenzeka mihla namalanga la KwaZulu Natal, lo esimbona-ke esithombeni intombazane-ke le uGugu Mwelase. Kuthiwa-ke uGugu wenza-ke into-ke eyihluku nento-ke enganambithisiseki. Kuthiwa-ke njalo-ke make waphuza nje wadakwa ufike asuse umsindo kugogo wakhe ahlala naye, baxabane agcine ngokumshaya. Kuzosa kube izolo-ke kuthiwa-ke ebusuku ugogo-ke uzwakale-ke ekhala, kanti-ke le ntombazane-ke le isiyamshaya. Kuthiwa-ke ugogo ulimale kakhulu, izolo-ke wase eyiswa esibhedlela ngeshwa-ke nebhadi. Ugogo wafike wadlula emhlabeni, okuyindaba-ke ezibuhlungu masibona-ke ogogo sebeshawa-ke abazukulu ngale ndlela ukuthi-ke baze bayadlula emhlabeni. Lesigameko esenzeke laphaya emadadeni ka-section 2 laphana-ke ngasesikoleni iKhaselihle. Like ivideo, subscribe kwi-channel, ungaphinde-ke ucommente futhi-ke kwi-comment section ungitshela ukuthi kuthini ukuphawula kwakho ngalolu daba. Kwamanje ake ngithi-ke nje sihlangabezene kwivideo elandelayo.